Masibingelele abathandekayo nasekuseni egameni lenkosi. Bathandekayo njengoba nasi inkonzo masiqala siqala ngokukhulekela bonke abantu abakhona ebusweni bomhlaba ngokulayelwa isu lenkosi. Ngicela basibheke isu lenkosi etholakala encwadini kaMpostoli Paul ebhalela uTimothy isahluko sesibili incwadi yokuqala. Sifunda amavesi ayisishiyagalombili okuqala. Sifunda ngeBhayibheli lesizulu la kubhalwe khona kanje. Ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke, amakhosi nabo bonke abakhulu, ukuze sihlale kahle nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekwazini iqiniso. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu, owazinikela benhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi ngesikhathi esiyiso. Engamiselwa khona mina ukuba ngibe ummemezeli nompostoli, ngikhuluma iqiniso angiqambi amanga. Yebo, umfundisi wabezizwe ekukholweni naseqinisweni. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezingcwele engenalaka nakuphikisana. Amen. Masikhuleke senze lo mkhuleko senzele abantu bonke. Baba wethu ongcwele, simi esikhaleni phakathi kwabantu bamisile ebusweni bomhlaba noxolo lukaNkulunkulu. Simi esikhaleni kubamisile babeke emaguyeni babahole baphathe isizwe sakho, baphathe abantu bakho. Sikhulekela amakhosi imibuso yonke khona imisile emhlabeni wonke kusuka phesheya kwezilwandle kuze kuse-Afrika esimi kuyo, kuyikontinent esikuyo. Siyakhuleka Nkosi, amakhosi amiswa uwe, imibuso imiswa uwe, wena obabekayo, wena obehlisayo, siyabakhulekela. Sikhulekela Nkosi uxolo emhlabeni, sikhulekela ukuthula, sikhulekela Nkosi ukuphila kwabantu, sikhulekela ukuphatheka kahle kwabo ngoba bayifa lakho, bangumsebenzi wezandla zakho. Siyabonga, sikhulekela nobathandile, wabahlenga ngesihlengo, wabathenga ngegazi lendodana yakho uJesu Kristu. Siyabonga kakhulu. Hamba ke Nkosi phakathi kwethu sakukhonza uvele njengoThixo, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga kakhulu bangcwele. Ngiyacela sibheke izwi lenkosi. Incwadi ke sizawuyifunda namhlanje. Incwadi yesibili eBhayibhelini ebhalwa ngokuthi Exodus. Osho ukuphuma okanye ukufuduka. Isahluko seshumi nesithathu. Sifunda khona kusuka evesini leshumi nesikhombisa siya evesini lama-22. Kubhalwe kanje: kwathi uFaro esebavumele abantu kuba bahambe, uNkulunkulu akabaholanga ngendlela yasezweni lamaFilisti, noma kwakuyiyona eseduze, ngokuba uNkulunkulu wathi, funa mhlawumbe abantu bazisole nxa bebona impi babuyele eGibhithe. Kepha uNkulunkulu wabagwegwisa abantu ngendlela yasehlane, ngaselwandle olubomvu. Abantwana bakwa-Israyeli bakhuphuka ezweni laseGibhithe behlomile. Mose wathatha amathambo kaJosefu wahamba nawo, ngoba wayebafungisile nokubafungisa bakwa-Israyeli ethi, impela uNkulunkulu uyakunihambela nokunihambela, nikhuphule lapha amathambo ami kanye nani. Basuka eSukhothi bayabamisa e-Etamu eceleni kwehlane.
uJehova wahamba phambi kwabo emini ngensika yefu eyobahola endleleni, nasebusuku ngensika yomlilo eyobakhanyisela ukuba bahambe imini nobusuku. Insika yefu ayisukanga ebusweni babantu. Insika yefu emini nensika yomlilo ebusuku ayisukanga ebusweni babantu. Asibonge izwi likaNkulunkulu. Baba lingcwele liqondisa thina kokufunwa uwe, liyasikhipha kongakufuni, linamandla, liyasiphilisa, liphilisa thina uqobo, hlambulukisa umoya wethu ngoba lona linjengamanzi abandayo emphefumulweni omileyo. Sibusise Nkosi ngalo nguJesu umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo enkosini, ngiyacela sibheke le ncwadi. Kuneyintwana ngicela basisibuke na kule nkonzo sibhekisane zona. Ngoba izwi likaNkulunkulu licebile. Namhle uswa lokhu, namhle uswe lokhuya, kusasa uswe lokhuya. Kulona lelo zwi elisuke lifundiwe egameni lenkosi. Umoya Ongcwele ubeka kimi le ncwadi kuphunywa kwaIsrayeli. Niyazi bafowethu, kwaba nezigaba eziningi, intshushiso zaba khona eGibhithe esekhipha abahlengayo ebubini, ngoba iGibhithe lifaniswa neswe, iKhenani lifaniswa nezulu. Uma kuphunywa laphaya kwaba nentshushiso zaba khona ziphanisha iEgypt, phanisha uFaro owayerefusa ukuba baphume abawaIsrayeli ebugqilini. Therefore kwaba nalentshushiso ke zaba yishumi zeva. Kutheke mase kuphunywa ke niyalwazi udaba bafowethu, iPhasika lokugcina kudliwa isinkwa singenamvubelo esishetshwe nenyama yosiweyo, kudliwa bume, indondolo zisesandleni, amabhande eboshiwe ezinkalweni, ama-sandals efakiwe enyaweni, kulungelwe ukuhamba, kulungele ukuphunywa. iBhayibheli ke lithi bathi mabephuma, bazalwane bami enkosini, uNkulunkulu kayikhethanga indlela, iroute eyayirelevant, iroute yayiseduze kuba kiwe kuphunywe kiwe eKhenani. Uswa lapha ke kuthiwa wabagwegwisa. Wabagegisa ngendlela edileya kude, ngenxa yokuthi le ndlela le iqondile isuke eEgypt iya eKhenani yayizodlula kumaFilisti. Therefore yayizoshesha ibambane, hlangane, shayisane ngey'fuba, impi yabaseGibhithe, impi yalabo abakhishwe eGibhithe nabanye abatholakala endleleni, ngoba indlela inezitha. IsiZulu sithi indlela iyayilawula. Manje kwabagwegwisa-ke bagwegisela leso sizathu. Isizathu sesibili, underline this and note this. Isizathu sesibili okwenza abagwegwisi kwakuwukuthi bayovaya entabeni iMount Sinai, ngoba ngenkathi uMoses embulelwa uNkulunkulu ethunywa, wathi uyobuya nabantu besila bezokhonza, worship. Lo worship lo usho ukuba isigqila. Laba abantu ade bezigqila zaseGibhithe, ijoka lencindezelo, slavery, laliphezu kwabo. Manje ke bayelani lapha, bavayelani lapha entabeni yaseSinai, bayokwethula ijoka lencindezelo ukuba bafake ijoka likaSomandla, ngoba kuthiwa lapha bayokhonza, ngamanye amagama bazofe bakhumule ubugqila lobu ade besuka nabo la e-Egypt, bese behamba nejoka elilula kodwa beyizigqila zikaSomandla, ngoba kule ndlela kufuneka isigqila, slave of this journey of faith. Kufuneka umuntu
ayogaxa leli joka entabeni yaseSinayi ukuze kuthi noma sekufikani kenye eshisayo noma emkhipha kulendlela kuthola ukuthi vele ijoka waligaxa entabeni yaseSinayi uzoswa ke lapho ukuthi mase kusukwa lapha ke seligaxiwe leli joka ngoba uNkulunkulu wayebalindile lapha eSinayi njobe bavayisa nje besa lapha bazogumula ijoka lobugqila entanyeni yabo bathathe ijoka lika Jehova lika Somandla athi ke uJesu elami lilula mangabe nifunda kimi nithatha ijoka lami nibeke kini bese nifunda kimi ngoba nomthwalo beniuthwele uyasinda kunomthwalo engizanithwesa wona bayela lokho ke lapha njengoba begwegwisa nje izathu zimbili 1 esempi eseduza abazosheshe bayithole kanti abakahlangani nomdala kuneyinsuku nomdala kunabantu ubaselani lapha in order to meet with them ngoba la kuhlanganeni kwakho naye khona izinto ezizawukwenzeka inkinga yethu uhamba nabantu esontweni babe ngama-worshipper abayizwe kuthiwa ngabathandazi bona wabathandazayo la kodwa bengamazi bengazange bavaya entabeni yaseSinayi ukuba bayothwala ijoka lakhe wayefuna lokho-ke isizathu esenza ukuba kuphunywe kuye lapha. Number 2, uIsrael waphuma ehlomile. Israel set out armed for battle or in orderly ranks. Wayengama-50 in groups. Ehleleke ngendlela ukuthi abantu abaya ekulweni. Waphuma-ke uIsrael. Lithi iBhayibheli, God manifested his permanent presence with his people in a pillar of cloud that guided them by day, and a pillar of fire that guided them by night. Why ekwenza kanjalo? Makuthiwa he manifested himself. He manifested in his permanent presence ngoba he is always there. God omnipotent, God ukhona overseas wonke ama-continent kwakho esontweni everywhere ukhona uGod Almighty. Therefore wavela, he manifested njengoba kuvela lensika yefu emini uyavela lo manifested usho ukuvela kwento esobala njengelanga lona eliphezulu elingeke lifihlwe elingeke lifihlakala elingeke lisithe okomuso wakhe entabeni wavela kwi-permanent presence yakhe phambi kwabantu bakhe evela ngensika yefu emini evele ngensika yomlilo ebusuku. Why avele ngensika yefu? Uvela ngensika yefu ngoba kuhanjwa ngokwe-will yakhe, kuhanjwa sigayidwa i-will yakhe. Uma noma ngabe kuhleziwe kwi-camp, uma le nsika yefu isuka, yasuka inhlangano ngoba ilandela lelifu. Ebusuku kuba insika yomlilo. Why kube insika yomlilo ebusuku? Umzalwane day and night. Umzalwane 24/7. Yini indaba kufuneka nasemini nasebusuku uyavuka uvuswa imvelo noma uchitha amanzi kube khona izinto ezenzakalayo ngoba insika yomlilo ebusuku, insika yefu emini, umuntu ongalahleki ukwazisa what to do when and how. uGod ohola abantu bakhe, uNkulunkulu osinathi, God Emmanuel, uNkulunkulu ephakathi kwethu. Uma ke bekwacasha ke lelifu whether kusemini bwacasha lensika yomlilo ebusuku selahlekileke umzalwane umholwa, umzalwane umuntu oholwa isandla
senkosi enkulu. Umzalwane akukhathaleki ukuthi sihambe ehlane noma sihambe ogwadule noma sihlangana nani noma sificwa isimo esinjani emakhaya ethu emsebenzini esiyenzayo, but okubaluleke kakhulu i-manifestation permanent of his presence ivela phakathi kwethu. Umebonakala nje sonke, ungezwa umuntu esho ukuthi hayi mina angisakholwa bangikhuba kwenze, cha, kwacisha ilink eyenza abone lensika yefu emini nasebusuku akangayibona insika yomlilo. Therefore angabe sababika into emtshenayo isignal, ayangabe sababika into esho ukuthi what to do when and how, ngoba malensika ilapha phambi kwethu siyibona sonke. Uma ihlala siyahlala, uma isuka siyasuka, uma ixokozela ngaphakathi lapha kimi ithi angisuke ngiye kuloya msi noma ngikhulume. Uyabona uqala bathandekayo, ngiyeza ukuthi isikhathi senu uqala wawuthi uma uhlezi nomuntu esitimeleni noma ebhasini kube khona into embambathayo ekhuluma la emadlebeni, khuluma nalo muntu, uyabona uyaholwa, khuluma nalo muntu, bese uyakhuluma nalo muntu kusho insika yefu ehamba nawo. Ebusuku awuthandaze uthandazele usibanibani, awazi nokuthi kwenze njani, uyothi uma ususwa ensukwini elandelayo ukuthi kwenze ukuthi inkosi yasho. Ngoba abazalwane behluko phakathi kwabazalwane bamanje nabazalwane abadala. Mehluko, abazalwane abadala babeholwa insika yefu emini, insika yomlilo ebusuku. Laba bamanje isikhathi esiningi baholwa i-internet, laba bamanje isikhathi esiningi baholwa ngamaphephandaba, laba bamanje isikhathi esiningi abantu abeswa into ekhulunywayo ngabantu, abantu abakhuluma ngisho intshumayelo bayithatha ku-TV, bayithatha ku-radio, kanti eyalapha intshumayelo, glory to his name, ithathwa lapha kulona obaholayo, ngoba siyaholwa. God manifested in his presence, his permanent presence with his people in a pillar of cloud that guided them by day, and a pillar of fire that guided them by night. Bahlala beholwa nje, beqa lamaswe lezi nkambo bakweqiswa ukuhamba naye. Nawe uzokweqa zonke lezi ngange ngoGod Almighty enawe ekuhola. Kodwa once link, ngoba isitha sethu sabazalwane siyazi ukuthi amandla omzalwane akuphi, so sibreaka le link kuphela. Ngoba umzalwane ehamba ke evathazela ke inkosi yami aphelelwe ngamandla, aqale ke manje ukusola, aqala ukusola abantu, ngoba bambalwa abantu abayikhomba kubi indaba. Cha bazalwane, imini engiwile, ngoba yonke imini ikhomba eminingi noma ungakhomba, kodwa eminingi ikhomba wena, eminingi ikhomba mina noma ngakhomba abantu noma ngasho izathu ezithini. Indaba ingakimi inkosi, umuntu inkosi ukuzazi. Indaba ingakimi ekuthenini njengoba behamba lapha bahamba nosomandla, noma kufikani, kufika indlala, kufika isomiso, indlela iyasinda, kodwa somandla uma ephakathi kwethu singo never die. Uma usomandla ephakathi kwethu singabanqobi, siyanqoba nokunqoba ngaye osithandayo. Malibongwe igama lenkosi bazalwane bami, siyayibonga inkosi bafowethu. Bambeni khona lapho bafowethu, noma ngathiwa khona lockdown, noma ngathiwa khona coronavirus abashaya umhlaba bawuguqisa ngamadolo, iminotho yamazwe onke ihle phansi. Siyamkhola uNkulunkulu nguyizolo namhla kuze kube phakade. He is there, he will be there forever.
uGod Almighty, the owner of the universe. Malibongwe lidunyiswe igama lakhe. Masibonge, ngicela ukuthandaza nani bathandekayo. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wena wedwa, ngisomandla wena wedwa. Igama lakho malibongwe, igama lakho malidunyiswe. Liphilile linguwe, sesibongile Nkosi, siyalibonga izwi Baba ongcwele. Malambulwa kufika intokozo phakathi enhlizweni yethu. Noma sijabhile, sijabhiswa izimo, ama-situation esidibana nawo okuphila kulesi sikhathi esikuso. Kodwa izwi lakho liyasihlumelelisa, liyasimisa, lisimise edwaleni. Simbone omdala kuney'nsuku, simbone omi kuze kube phakade. Malibongwe lidunyiswe lona lodwa lakhe igama. Udumo lonke Nkosi silunike igama likaJesu. Siyabakhulekela Nkosi abaseyingxakini, abagulayo. Moya kaThixo selula isandla sikasomandla singafinyeziwe ukusindisa. Yenze njalo Nkosi, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu umsindisi wethu. Amen and amen.